ngifisa sengathi abantu bakithi bengeze ba yeqwaya indaba yama roots abo. That is where their salvation is. Ayikho kwenye indawo. Ngifisa sengathi abantu bakithi bengeze ba kunqena ukubumbana. Inkululeko yabo ikhona lapho ehlanganeni. Ayikho kule culture ekhona manje ukuthi umuntu ayimele yedwa. Aphume ayofunda athi ngizobuya ngibe yini. Inkululeko yethu nokuthuthuka kwethu njengabantu bakithi ukuthi uma ngabe uyafunda ethi ucabanga ukuthi sizoba yini thina umphakathi wakithi abantu bakithi hayi kuphela ifamily yakho. Kulesi sikhale engizosizuza ngokufunda uzobenefita ngani. Kufanele ukuthi siqale sikubuka ukuthi ukuyimela wedwa kufana njengopoison ekuthuthukeni kwesizwe sakithi. Sikwesabe njengokuphuza